yasepleni ephakameni uNyazi lwezulu. Amen. Amen. Cha nami ngisukuma nokuyibongela ukuthi nami ngeke ngalithola ithuba. Ngokwami ngokwenhliziyo yami bengithi angizovela nhlobo nje emhlanganweni noma kwinhlangano. Amen. Isigameko esangehlekelayo esangenza ukuthi ngiyovela ke ngivele kumdedelo. Ingesonto langomhla ka-25 uDisemba. Kwaku4 ntambama ngiphuma etohweni sengibuya ngiza ngala workshop. Kunama-taxi afola lapha athatha abantu ayilocal abaletha la irenki la ngaphakathi kaNdengezi. Amen. Uma ngifika lapha ntambama sengithi ngiyogibela lapha elentuzeni ngifolile lapha workshop ngilindele itaxi ezongena isithathu isilethe la ngaphakathi library emathexini kaNdengezi. Liyafifa kancane izulu mawuthi uyakhumbula lalinetha kancane ngesonto. Uma mase kuzongena itaxi yaKaNdengezi liye ngokuqinisa izulu. Uma seliqinisa leli izulu bese mesifika le taxi, uma ifika le taxi sifika siphushelana sonke kuyona le taxi le. Uma siphushelana lesingena kule taxi le singena sonke kuzokuzongena uhlanya lolo okuyinkinga ukuthi akufanele lingene la udriver bese nathi yafola abantu abangena la kungena abantu abayaKaNdengezi kuphela bangena abanye abantu. Usho nje ubona lo muntu ongenayo uzemva kwami lo muntu mina ogcina ukuzongena manje usemva kwami yena. Uma ngingena ngingene ngaphakathi etaxini, uma ngingena bese ngibuza mina driver lo muntu lona uyamazi na? Abese phendula udriver phendula wambheka babuya yaphi na? Hayi lo baba qhubeka aye ngasemsamo bese kuphenduka mina sengimbuza ke uye back seat kahle mnomzana uyakuphi na? Hayi bese phenduka bese dlekelele hayi ngibuza wena baba kubuza mina ke manje uyakuphi? Athi ngiyebuhleni. Hayi bese ngithuka vane ngehlele ngezansi. Uhlanya njalo lo ongathi mawulibuka ungalicabangeli ukuthi luvane liphendule ngenkulu inhlonipho futhi nangendlela inkulumo eliqondisile ngibinde ngibuze eduze ngithi uyapi baba athi hayi ngiyebuhleni. Hayi bese ngifane ngidila udriver ngibese ngimkhiphe ecele bese ngikhuluma naye ke manje lalela ke baba le taxi ayiye ebuhleni wena yenza nje khusha lapha nendawo weqela workshop la kudlala khona igingi mophumela ngale ngemuva uzofica ama-taxi ubusu uyabuza ukuthi ama-taxi aye-10 uzowathola bazobe bekutshengisa kune-garage ozodlula nje kancane kunesibaya lapho ungena phakathi esibaya ubusu ubuza ama-taxi aye ebuhleni. Lapho-ke kwasangokunye ngoba mina kwelamsadi ngangithi angiyi ngali mhla ka-1 mina ngilale ngalela ngijaha ukuthi mhla ka-1 ushaye bese ngihamba ngiyofaka umthetho bese ngoba iy'nsuku sengishodiselo ngendlela i-COVID inganza ukuthi ezadala yonke lento benginelive mina yenyanga kahle kahle mase sine-off manje u4 days umuntu usebenza 26 days egazini a-offe only 4 days manje asenayo live ngale COVID yafikayo yaphula yonke izinto yaqhawula zonke izinto so mase umuntu sekwazi ukuyilimita yena abantwana benkosi. Amen. So besicela ukuthi uNkulunkulu umdala wethu ukuthi aphinda sibuyisele into zethu back njengoba eshilo nje uncenge kakhulu yebo bengayanga kuhleni ngiyezwa abantwana benkosi bakhuluma ukuthi usincenge kakhulu wathi bantwana bami ngiyacela ake niye ukukhuluma into engingayazi bese niyabumbana nibozwani. Amen. Ningayikhuluma into ongayazi ungayikhuluma into ongayibonanga ungayikhuluma into ozwe kuthiwa ungenayo isho yayo uzwe ibhebhezele le nto. Amen. Ngifunde nje indabane ezincane nje amavesi amancane kwabaphethe amabhayibheli afunde uthingo lokubathiyo kulona langithatha lwangibonisa lo kuhambe ngikulona namhlanje. Uthingo mzwane lingifaka la lingiletha la ekhaya ngithi mina ngizongena kulo ubunazaretha ngino 45 okanye 55 to 60 kuyaphansi. Plus luthi uthingo lokubathiye lwathi namanga uzoya lapho na la siyohlangana nawe siyohlangana ejeleke manje ngiyakuthatha ngiyakuvalela manje la ngithatha ngo-2010 February 22 la ngifaka ngaphakathi la ngigweba ngo-23 February futhi lase lungikhipha sengikhishwa uNyazi ke manje lazo ngikhipha ngo-23 2015 sengikhishwa uNyazi ngathi mangibuya lapho ngabuya sengiyile umuntu enguyena namhlanje. Ngizocela nje ukufundelwa nje incwadi nje zizoba ntathu bese ngehlela ngezansi bantwana benkosi. Bengicela ukufundelwa nje incwadi yokuqala uJakobo oqala 21 to 25. Eyesibili kuzoba Isaiah 29 evesini 15 to 16. Eyogcina kuzoba uye futhi uIsaiah ku26 evesini 10. Kwabaphethe amabhayibheli bese ngehlela ngezansi. Okusho bantwana benkosi ke sisendabeni ephelele kuyona izingane zenkosi. Ukuthi ke njengoba uyiNazaretha ke manje umbuzo uthi ke usakhumbula yini ukuthi ubunazaretha nje obungena la ungakabi uyiNazaretha inhloso yakho yayi kanjani usebunazaretha? Useseyilo yini iNazaretha na? Usayenza yini imbandela leyo ungena uzala uthi uzoyenza? Useseyilo yini le Nazaretha esilaziyo noma leli Nazaretha
ozaziwa ofisa uba yilona na ngoba yiyo phela le nto uShembe akhuluma ngayo noma uNyazi lwezulu elikhuluma ngayo abantwana bakho uyacela ukuthi bahloniphe ngoba le nto edala lonto ilo ngahloniphi manje ungenela kuNazaretha uma usungene ngaphansi kuNazaretha inyanga ezimbili usujwale ngale ndlela engazathi mhlawumbe usuqeda u5 years wona la ekhaya amen ibehavior yakho usuwenza ngayo manje usuwenza ngazathi la ekhaya umdala onganguba usawulawuleka usaphatheka amen uNyazi lucela le nto abantwana benkosi yiyo lento edala ukuthi singene ezindabeni esingahlangene nazo akuyikhumbula ufika nje uza kulo uNazaretha ungayimbethi ingube emhlophe ungakasiphamisa isandla ukhetha inkosi ukuthi umuntu onjani njengoba usumbethele ngubo ke manje usuyinazaretha babhathisiwe usumuntu usesewuyeni lwamuntu ithi inkosi yamalanga isiqu sesibilithi iyangazi yahamba kodwa umhlangano ayuhamba ayahamba uhambo yathi mayifika egarage yaficana nomlungu umlungu onguyena oyiphethe lapho engazathi like umaqanyile noma security lathi mayifika lapho yafika zaphumula khona into zasezulwini iphumula nabantwana bayo esibuza ukuthi kwase kubuza lo mlungu kwathi awu ngabe uweni na uShembe ba yavuma into yasezulwini isiqu sesibili sathi yebo mina baba yayisithi lena into yasezulwini njalo umlungu wasethi awu ngaze ngathokoza ukubona wasethi umqalo wendlela awu mhlawumbe kwenze ububu ufuna mina mhlawumbe ufuna ubaba kodwa ubaba ke uma ufuna ukumbona uzohamba ephakameni la uzofika umthole khona amen wathi uma ufika laphana uzofika ubuza amaNazaretha la khona la uyofika khona la uyofika ubone khona ephakameni ubona amaNazaretha oyobubona uyobubona yena uqobo lwakho baba amen umbuzo wemanje okhona uthi kula amaNazaretha khona na uyabonakala yena umbombela amen kula amaNazaretha khona namhlanje umbombela uyabonakala yini na ziyatholakala incwadi noma eyodwa yazo Isaiah 26 verse 10 ngehlele kuleyo ncwadi nje manguthi kuphela Isaiah 26 verse 10 bambe leyo ncwadi kuba kuphela umbuzo kulapho ukuthi kula amaNazaretha khona namhlanje uyabonakala yini umehluko noma kusese yiwo lamaNazaretha phezulu wayo ba verse 10 noma omubi awukodwa madoda isuku isisho usho uThingo lo bathi yetha wawu le incwadi kodwa madoda aqhubeka ba noma omubi ephathwa ngokuhle ephathwa ngokuhle kodwa lokho akayikufunda ukulunga ezweni lokulunga uyakwenza okubi angakubheki ubukhosi bukaThixo Yehova lapho isandla sakho siphakeme abayikukubheka kodwa bayakubona bajabe ngomona abanawo ngabantu babo yebo umlilo wezitha zakho uyakuba khona Yehova uyakusimisela ukuthula ngokuba wena uyenzile yonke imisebenzi yethu Nkosi kubusise ba Bantwana benkosi Cabanga ukuthi leyancwadi nizwile isuke ifundwa uThingo kuleya ncwadi ayixosha ngixosha nami ngixosha ifundwa uThingo lenkosazana lifunda kumajole ekseni uthi noma omubi ephathwa ngobuhle kodwa akafuni ukuphuma alunge Ngicela ukwehlela ngezansi inkosi yobusisa izila inkosi ibusisa ukulalela kweni amen